Lezi-ke izindaba zo-1KZNTV fundalo samukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Abe-ANC bavale umasipala waseMzumbe.Kubulawe ngehluku obesezobeletha kanti-ke lihlehlile lokubulawa kwephoyisa nomngani. Amalungu e-ANC kumasipala uMzumbe aqhubekile-ke nokuvala thaqa amahhovisi alo masipala kulandeleka ukungenami kwawo ngesinqumo sikanobhala we-ANC KwaZulu-Natal uBhekimtolo sokungenzi-ke okuzodingida nawo izinkinga ezikhungetheke iqembu kulo masipala. Ekuqaleni kwaleli sonto uMtolo wethembisela amalungu ukuthi-ke uzotheleka ngoLwesine kuzoxazulula izinkinga ababhekene nazo nokuyinto-ke egcine ingenzekanga. Amanye-ke amalungu e-ANC akhala ngamanye kamakhansela awo asevukeleke iqembu esiswini ahlangana nezimbangi zabo emzameni yokuketula ubuholi be-ANC kulo masipala. Itholene phezulu ngaphakathi kwe-ANC njengoba amalunga lenhlangano kumasipala uMzumbe evale thaqa amahhovisi alo masipala esola amanye amakhansela awo ngokubavukela esiswini. Aphinde kasola unobhala walenhlangano esifundazweni uBhekimtolo ngokubabambisa udonga kuzivumelwano ababenazo ngokuxazulula izinkinga ezikhungethe lo masipala. Sithatha i-decision ukuthi siwuvale umkhandlu because namhlanje bekuthiwa kuzohlala i-council efuna ukuzokhipha umeya owabekwa u-ANC. Khona lama-comtsotsi lawa amakhansela lawo 9 ahlezi evota ne-opposition through ukuthi they are bribed in some corners. So namhlanje sathi decision asiwuvaleke ngoba kufanele council manje ngo-10. So siyajabula ukuthi umkhandlu uvalekile and abangeke bakwazi le decision and so uvala umkhandlu up until kubuya i-province unobhala uMtolo afika azolungisa le matter e-ANC. And we are very angered by i-decision yamtolo ukuthi angafiki la athi usayitha into safety ukuthi i-safety intelligence inspector akukho safe ukufika la yesterday. Whereby Monday wakhulumela yena on 1KZNTV ukuthi uzobe khona ngoLesine yena wakhipha i-date ukuthi by Thursday 10 o'clock yena uzofika la. So if we start serious wezokwazi organize i-safety as a command no provisional commissioner but beef up security la. So it's proved to be very not serious. They are cowards. He's a coward. I don't know if he's a coward. But no Slalo Usboniso Duma is from the very same sub-region and the very same region. But agaze akhulume and this matter has been going on for the last 2.5 years. Usinqobile Mkhize ubehola lombhikisho amalungu e-ANC eMzumbe. Uthi-ke iqembu malwathatha lezinyathelo ezinqala lamakhansela. Sifise i-province izothatha i-decision ibe decisive kulo decision ezoyithatha i-discipline kanti when they say ikhona i-disciplinary committee ku-ANC, what do they mean? Because the councillors they've been doing this for the last 2.5 years. Ukuthi a defy imandate ANC. Umafika Mndebele okhulumela uKhongolose KwaZulu-Natal uthi amalungu abo awehlisa umoya njengoba ubuholi besifundazwe busezinhlelweni zokulungisa lolu daba. Udaba lolu udaba esilandelayo ngeviki elizayo unobhala uzobe esekwazi ukuthi aqhubeke ayobonana nalamalunga. Siyacela nje amalunga ethu ukuthi akwazi ukubekezela amlinde unobhala ngoba udaba lolu al-athendayo. Usabelo Ncwane okhulumela umasipala uMzumbe ubesenxusa ukuthi makukhona ukungaboni ngasolinye kumalunga e-ANC makuhlalwe phansi kulungiswe lolu daba ukuze intuthuko izoqhubeka iye kubantu. Obviously umasipala une responsibility ukuthi uhambise izinsiza kubantu, umasipala wakhele ukuthi usiza abantu. So uma kukhona izinto abantu abazidingayo la ngaphakathi kamasipala bayaphazamiseka uma kuvaliwe njenganamhlanje nje. So ingakho ngigcizelela impela ukuthi noma ngabe ikuphi la kukhona ukushayisana kwembono khona kuhlaliwe phansi kuxoxwe isixazululo siphume ngokusheshsha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Myeni eRichards Bay. Kubatshazwa-ke ihluko okubulawe ngaso wesifazane obezithwele oklinywe emaqedeke isidumbu sakhe satshingwa eceleni kumgwaqo esigodini sasehlanzeni eXhopo ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. Umufi-ke obungukubusisiwe ngubo neminyaka engama-35 wahamba kubo emva kokushayelwa ucingo isinqandamathe sakhe siliphoyisa kwasake ngakusasa watholakala esebulewe.
Bekungumunye wodwa ngesikhathi inhlaka ezahlukene zomphakathi zizobhonga emswaneni emndenini kaNkosazana uBusisiwe Ngubo obeneminyaka engama-35 35 yobudala nobulawa ngesikhulu ihluku lesi ngokuthi aqinywe maqede isidumbu sakhe satshingwa eceleni komgwaqo ebangene ngengakanani nje ukusuka ekhaya kubo. Umufi utholakala ebulewe nje ubekade ekhulelwe abantwana abathathu ezodeta kuyona lenyanga. Kanti ubehambe kubo ebizwe yisoka lakhe limkhulelisile eliyiphoyisa. Mangithola ingane ilele ibheke phezulu nesiso, ingane kade kufanele iyobeletha, ngafike ngathola ukuthi seyithule. Azizinkulu inkomba akukho asizibonanga inkomba emzimbeni, indawo esayibona umqala ukuthi engathi lo obemsebenza umbambe kakhulu umqala umkuntshula umqala noma mhlawumbe ubefaka intambo nomkhuzuko la esandleni okukhombisa ukuthi ungathi khona into ekade ehuzuka kuyona mhlawumbe umbese noma yini mhlawumbe kade ubamba. Noma singenawo ke umkhondo oqondile njengomphakathi, kodwa ke kuyacaca kuyavela futhi ukuthi wayebizwe wayethandana naye okuyisoka lakhe waya kulona wangasabuyi kulona, okusho ukuthi ke umsola uqala uyena lo wayembizile. Ninalo ithemba kwabezomthetho ukuthi bazokwenza umsebenzi? Sinethemba elikhulu futhi nathi sibafakela ipressure ngoba ngempela makuqhubeka isikhathi kungenzeki lutho so estation sosivala lesa station ngoba sifuna ukuthi basebenze babophe umuntu owenze lokho. Umufi ubulawa nje ubenentokozo ngokukhulela kwakhe, kanti nomasipala wendawo usuthembise ukusiza umndeni. Akusebenzekanga nhlobo esikoleni ngoba uMathembi lapha esikoleni ubekade esebenza khona as assistant. I think ucishe waqeda unyaka ngoba i-term yabo iphele ngoSeptember last year. So besina isikhathi eside. 2 sinengane yakhe lapha efunda grade 4. Kwavele kwabhlungu. Kwabhlungu ilunga le-SGB lasesikoleni umakotwa lekhaya. So nje omunye ubekade epheka lapha esikoleni oyisihlobo sakhona. Kwakumbi nje kwakumbi kakhulu, sishaqeke kakhulu ngoba into esiqala ukuyibonela eduze lebeyenzeka. Ubona umuntu the last time nje ngikhuluma naye, I think it was last week, esho ukuthi kuthiwa sengiyobeletha next week. Ma'am, ngicela ungenzele incwadi yokuthi kade ngisebenza emazizinto, ufuna incwadi la usebenza khona ngoba usasa usefikile esibhedlela. Basizakeleke amavoucher ekutheni bakwazi ukuqhuba isonto until umcimbi. Sizwileke kuleli khaya ukuthi kune problem ekhona ekutheni emoshwari amayelana nokuthi isidumbu sibhekwe. So yonke lokho sizokulandelela njengomasipala so that bezosizakala ngoba leli khaya ikhaya elidinga nje uhulumeni kuzo zonke inhlelo abazozenza. So sisebenza nabo until kuze kushaye ilanga lomngcwabo. Icala lokubulala selivuliwe emaphoyiseni aseXhobo, kanti ngesikhathi sokubika lolu daba emoyeni bekunembiko ebingakaqinisekiswa yokuthi umsololi iphoyisa nobe ethandana nalona wesifazane sezimkhalele ezakadalawane. Kanti umufi uzongcwatshwa ngosuku langesonto khona esigodini saseHlanzeni eXhobo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uPhilane kaMzimba uyidelele bafokazana wakaCebe khulu mbika ngiseHlanzeni eXhobo elimantende. Inkantolo kaMantshiki yaseMpangeni ihlehliseleke umhla zingama-29 kuNcwaba icala ke lokubulawa kwephoyisa uKhuleka Ntinga kanye nomngani wakhe uMpendulo Antsamdluli obesebenzela ke estation samaphoyisa eMpangeni. Leli cala ke lihlehlele ukuthi abasola bakwazi ukufaka izicelo zebheyili, kanti ke okusho okuvelayo kuleli cala ukuthi kunkosikazi wephoyisa osola ngokukhanda itulo lokubulala kube ukuthi ke udubukudla ngaphakathi esitokisini. Kulindeleke ukuba ke libuyele enkantolo kaMantshi yaseMpangeni mhla zingama-29 kuNcwaba icala lokubulawa kwephoyisa uKhuleka Ntinga nomngani walo uMpendulo Mdluli ukuze ke abasola bezokwazi ukuba bafake izicelo zabo zebheyili. Kuzokhumbuleka ukuthi ke laba basola ngokubulala laba bobabili, kanti ke unkosikazi walo iphoyisa ungomunye kwabasolwa njengoba kuvela ukuthi nguyena owakhanda itulo lokubulala. uNtinga nonkosikazi wakhe ongomunye ke wabasolwa bese beshadeke isikhathi eside, kanti kuMdluli yena kubikwa ukuthi ke ushona nje ubesanda nakushadelwa ezinyangeni
ezimbalwa. NgoLwesithathu ke leli icala lahlehla ngenxa ukuthi omunye wabasolwa wakhala ngokuthi ke akanayo ummeli, kanti namhlanje kuvela ukuthi umsolwa wesibili kuleli icala utheke nea ngeke sasifake isicelo sebheyili. Isicelo sabo sebheyili sithi ke sifola under schedule 6. I-community kakhulu siyanxenxa ukuthi ayiqhubeke ibe khona ukuzosupporta inhlelo ezifana nalezi. I-GBV sithi i-GBV ayishintshi. Lifeline bakhona nabo bonke amakhansela ukuthi bazoyisupporta le program esinayo ukuthi abangadedelwa abasolwa ngebail, silwela ubulungiswa for untinga nomdluli. Imbike ezinsolo iveza ukuthi ke unkosikazi wephoyisa ube nemishwalense eminingi policies nabebheke ukuhlomula kuwo. Lokho ngummeli uphiwe Mathenjwa Attorneys uthi ke ngisho noma ngabe umufi wayefake unkosikazi wakhe njengozoba uyena okumele ahlomule, umthetho ke angeke usakuvumela lokho ngoba ke kuvela ukuthi nake nawe uyathinteke kube nesandla ekufeni kumnyeni wakhe. But kuma policy kababa akazukwazi ukuclaim noma ngathiwa uyena beyibeneficiary ngoba sinale yanto ukuthi uya disqualifywa in terms of the estate from inheriting kuleyo estate leyo. Now umphenyi uyabhala istatement asho ukuthi uimplicateka kanjani ebhalela leyo institution. Asithi nje ubaba ngenza isibonelo ebene life cover mhlambe kwa FNB. Now umphenyi wecala kuzobhala istatement asho ukuthi uaccused kuleli cala uimplicateka kanjani, then bese yakwazi ukudisqualify. Now yonke la inheritance noma le mali bezoyithola lapha now isizoba ingxenye yalento esibiza ngani ngeestate. Umathenjwa uthi ke kodwa ke angakwazi ukuthi ke akwazi ukuthola ingxenye njengesivumelano somshado wabo. Usazoyithola ingxenye yakhe by virtue of umshado unless kune court order eshoyo ukuthi aka forfeit. But ngokwe estate futhi akazukwazi ukuthola i-dependent share, uyadisqualifywa kuyona bese kusala ke lo wa 50% wengxenye yakhe yomshado. Iyaqhubeka ke imigubho yokubungaza inyanga abantu besifazane njengoba ke uNcwaba wahlonzwa njengowembokodo. Ungqongqoshe wezabesifazane abantu abasha kanye nabaphila ngokukhubazeka kuzwelonke uDokotela Owasemzumbe uhambeleke endaweni yaKaDukuza lapho ke ebambe khona umbungazo. uOwasemzumbe kubehambisana noNgqongqoshe wezezimali esifundazweni KwaZulu-Natal uNkosazana Pheki Nkonyeni nophinde ke abe ngushampion walesi sifunda iLembe. Ungqongqoshe wabesifazane intsha abaphila ngokukhubazeka kuzwelonke uNkosazana Dlamini-Zuma ukhulume kakhulu ngezinhlelo zokuthuthukisa amazwe ase-Afrika. Usho kanje ngesikhathi ihambele umcimbi wokubungaza inyanga yabesifazane. Kulo 50 years sukela ku-2013 yini esizoyenza ukuze uthi phakathi kwawo noma ekupheleni kwawo sithi sesinale Afrika esifunayo. Sakhuluma ke ngokuthi kufanele ukuthi kube iAfrika ethuthukayo esebenzisa izinto enazo. Sinezimbiwa esingayisebenzisa esithumela kwamanye amazwe ayothuthuka ngawo. Sinehlahla, sinayo yonke into, sinomhlaba onothile okwazi ukukhiqiza, sinayo yonke into, ayikho into esingenayo abathuthukile abayisebenzisa ukuthuthuka. Ungqongqoshe wezezimali KwaZulu-Natal uPheki Nkonyeni uthi kube inhlanhla ukuthola uDlamini-Zuma. Sibe nenhlanhla ukuthi sikwazi ukuthola umama uDr. Nkosazana Dlamini-Zuma. Ukhulume kakhulu ngento ebalulekile Africa Agenda 2063 nama opportunities that present themselves through that agenda nokuthi fanele siyiphushe phela le agenda ka 2063 njengoba nabanye abaqala iOAU babe ne program ethi in 50 years kuyobe sekwenzeke lokhu nalokhu imapha ama countries ayobe ese decolonized kwi-African continent as a whole. uDlamini-Zuma uthi abantu besifazane nentsha kumele babekwe eqhulwini. Le Africa siyakhayo fanele kube iAfrika ebeka abantu phambili, hayi ebeka iprofit phambili. Funeka ibeka abantu phambili. Iprofit ayisebenzele abantu, umkhiqizo awusebenzele abantu. Kodwa futhi kufanele kube intuthuko eqhutshwa abantu,
eshayelwa abantu ukuthi iye phambili, ikakhulu amakhosikazi nentsha, ngoba phela ibona abaningi. Ngothatha amakhosikazi uthatha intsha, ibona abaningi ukudlula wonke umuntu. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisebhalito. Siphinde sithishelele etolo futhi sobuya siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke isithi zona ihamba phambili. Abe-ANC bavale umasipala wasemzumbe.Kubulawe ngehluku obesezobeletha kanti-ke lihlehlile lokubulawa kwephoyisa nomngani. Njengoba-ke inyanga kaNcwaba yahlonzwa njengeyisibhuda, ilokhu-ke iqhubeke njalo imbungazo yabo ezingxenyeni ezahlukene zezwe. Namuhla amaphoyisa esifazane KwaZulu-Natal abambeke umkhankaso besifazane obizwa ngo-Operation Basadi wokugasela-ke kwizindawo ezinobugebengu edolobheni laseThekwini. Lo mkhankaso kokuhloswe ngawo ukuveza komsebenzi owenziwa abesifazane abakuphiko lwezokuvikela. Lana mbukele ekhaya selokishini laseMlazi erobhothini elikhulu okuyilona ehlanganisa amalokishi ahlukene okubala uV section uqhubekele phambili kushona ngale kodini njengoba mawubuka umgwaqo oqhubeka layo lo obheka nasemall le ebizwa ngokuthiwa ikamnyandu. Amaphoyisa ke ophiko labesifazane ka-SAPS awomgwaqo kumasipala iTheku aphume umkhankaso obizwa nge-Operation Basadi osukuna namhlanje alinkanise ey'ndaweni ezahlukene ezikhona edolobheni iTheku. Njengoba uyibonela ke kuwona lo mgwaqo lo kuvinjwa zonke imoto ezincane amatekisi ziyaseshwa nabantu abaphuma emsebenzini bayabheka ezikhwameni zabo ukuthi yiziphi izinto abayiphethe. Into eyenzekalayo ke ngokophiko noma ngokwestatement esikhishwe yilona uphiko lamaphoyisa ukuthi njengoba kuyinyanga yabesifazane le operation iqhutshwa yibona kuphela kule nyanga yonke nabo ukuyiveza umsebenzi abawenzayo njengoba bekhona kulona uphiko labesifazane. Uyabona ke la ngaphambili kwethu sekhona itekisi okuyiyona esimisiwe umshayeli wayo kangazuthi khona ezinye zezinto engahambi kahle noma engahambi kahle mayelana nezincwadi nakho konke njengoba abagibeli sebehlisiwe ukuyogibela ezinye izinto zokuthutha ezokwazi ukubaqhuba beze beyofika emakhaya. Yena umshayeli useyaboshwa njengamanje ke sezukwazi ukuqhubeka nawo umsebenzi. Itekisi yakhe kuyimanje iyasuswa emgwaqweni. Sawubona kumsebenzi uyaqhubeka kanti nakhona enkabeni yeTheku zikhona ezinye zezinhlelo njengoba kukhona amaphoyisa avela kuyisifunda ezahlukene ngokuhlukahlukana kwazi bese behambela lezi ndawo ezaziwa kakhulu ngokuthi zibhekelele ziyivele phambili bangabe kuvela izibalo zobugebengu. Zokukhumbuza namhlanje kuseni ungqongqoshe amaphoyisa umnumzana uBabhikishele bekade ekhipha izibalo mayelana nezinga lobugebengu. Mlazi ungwamanye wamalokishi asuke angasaleli ngaphandle mangabe kukhona izibalo njengoba kuye kuvele kakhulukazi igameko izibalo eziphezulu zomntshontsho kwezimoto ukubulawa kwabantu. Ezinye zezinto ke lezi amaphoyisa athi leli lokishi lingamanye lamalokishi isonto nesonto abahlezi beyivakashela kanjalo naseNandi. Nandake yona iyayihambe phambili ngesigameko lezi ezisuke zithinta ukubulawa kwabantu kakhulukazi ukubulawa ngesihluku nakhona kubantu besifazane. Ngeze yaqhubeka ke zona lezi inhlelo njengoba kuthiwa zizothatha yona inyanga yonke kuthi kulindele ukuthi ifike nayo commissioner usekela commissioner amaphoyisa uphumelele emahobo ozoba yiyona ingxenye yayo le operation njengoba okuyimanje usakhona lapha enkabeni iyedolobha iTheku sobuyisela izintambo estudio kaMangude Bohongwa kaSibisi sisemlazi eThekwini. Kuyaqhubeka ukuphazamiseka kokufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iPhayipini High kwaMpumuza eMgungundlovu njengoba abafundi befike kulenga ke ingidi sangweni namhlanje. Abazali ke bathi abazi ukuthi ubani ovale isango kepha ke bahambisana nakho ngoba ke isikhalo sabo asikakaphenduleki. Laba bathi ke umhloli wabathembisa ukuthi ke othisha ababili abafuna besuswe esikoleni angeke baphazamise ukusebenza kepha bathi ke akwenzeki lokho ngoba ke babuyile bafuna ukufundisa ngendluzula. Kuphinde kwaphazamiseka ukufunda ePhayipini High School kulandela ukukhiya kwesango lesikole. Abazali bathi abazi ubani olikhiyile. Shaqekile ngendlela esifice kwinto kuyiyona ngoba besingalindele ukuthi singafica kokuvalwe isango
ngoba singabazali besingalindele namhlanje kuzovalwa isango besilindele ukuthi ingane zizongena esikoleni zizofunda bese sifika ke inkinga singabazali size ngaphakathi esikoleni ngoba khona inhlaka zabantu abaphezulu kade sibalindele. Laba bathi othisha babili baphazamisa ukufunda. Umhloli wathi kuthina ngolesibili bazoreporta ngempela ngolesibili abangaba khona esikoleni ngolesithathu babuya esikoleni okubhlungu kufike kwasiphatha kabike mase bebuya kothisha ngolesithathu sebeza esikoleni sebebuya bona sebene agenda yabo sebezosebenza ngokuthi basebenza ngale timetable endala kade sitheme esiqeda ngomsombuluko emini sangena ngaphakathi nothisha wathi uthisha bazokwazi ukubafundisa uthisha balekelela abothisha abanye lama pre-photo engane because kwenzakala ngoba ingane ngolesibili zafike zasha cha sifundile ke namhlanje kwakahle ngolesithathu mase kufika futhi eqhamuka ukuthi labo othisha futhi kade bengekho sisibacelela esikoleni bafike baxova isikole ngoba makade kukhona uthisha kade seke class kade bemkhipha bethi akaphume kungene bona kufundise bona ngoba iperiod yabo leyo. Okhulumela inkosi yesizwe samampumuza uthi bekuphoqa ukuba inkosi ingenelele. Usefikela wabacela labo othisha ukuthi akabalinde ngaphandle kube kuqhutsheka ukufunda kuzoba nomhlangano ozoba khona ozoba ngowani ozohlangana ngaphandle kwala isikole. Kanti inhlangano yothisha isathu ithi iyalwazi lolu daba. Isathu kwaZulu Natal siyazi ngodaba lwasephayiphini la kunothisha ababili okuthiwa baxoshwe abazali kodwa ke esinako njengamanje ukuthi insolo ezibikwayo ukuthi abasebenzi nokuthi mhlasimbe abasebenzi kahle azilona iqiniso sinokufakazi njengoba i-leadership yethu ibe khona esikoleni sicabanga ukuthi mhlasimbe ungayikona nje izinto zama-relations mhlasimbe khona ungazwani esikoleni kodwa ke namhlanje sinethemba lokuthi iqiniso lizophumela obala ngoba kunomhlangano okhona la i-union ibizwe khona ngoba labo thisha ababili basephayiphini bama-members futhi bama-leaders e-union. Okunye singakusho ukuthi mhlasimbe lento ye-intolerance nokungahloniphi nje umthetho wase-South Africa leyo ukuthi uma ngaba kunothisha abazithola belida ezinyonyaneni bangabe sakuthola ukuhlala kahle ezikoleni zabo. So udaba ke kodwa esobhekisana ngalo kodwa kunomhlangano namhlanje okungenani at least obizwe inkosi okuyiyona ethe ifuna ukuzwa isayidi lothisha. Siyakubonga kakhulu lokho ukuthi inkosi ikwazi ukunikeza amasayidi wonke ithuba. Umnyango wezemfundo kwaZulu Natal awuphendulanga kwimibuzo othunyelele yona kanti nezingcingo bezikhala zingabanjwa. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngikwampumuza eMgungundlovu. Zigwetshwe iminyaka yesikhombisa sibhadle ejele izelemani zakwaGavenda ngamacala ke ehlukene okubala kwena ukuzama ukubulala lokhu kusuka kwizigameko zokubulawa kwabantu ngizibhelu zasePhoenix ezenzeka ngo2021. Ujaji Kroger ekhipha isigwebo unikele izelemani uNet noDylan eminyaka emithathu ngecala lokushaya ngenhloso yokulimaza emzimbeni uMondle Majola owagcina ngokushona. Wase wakhipha eminyaka eyisikhombisa kwicala lokuzama ukubulala. Esinye sezisulu esasinda sishawa ePhoenix City bafuna ukuguqulwe icala lokushaya kube lokubulala ngoba lezi zelamani zabonakala kwivideo zishaya uMajola. Whatever judgment is based on assault, but our feeling is that the boy died. Through that attempted murder, through that assault, the boy died. So it should be a package of murder, and these two criminals supposed to be subjected to a murder case. Ongumama kaMajola uthi siyamjabulisa lesi sigwebo noma sisincane kodwa ukushona kwengane yakhe kwamenza washintsha nendawo yokuhlala ngenxa yokuthi ubehlezi elimala umqondo. I don't wanna lie, I had to actually move from where I was actually staying because of the memories. It was just too much. I just could not help. I just could not handle the memories because like wherever at the time I was staying, I just couldn't because that's where he grew up, that's where he was born, like everything of him was there. So it was too traumatizing for me. So I had to actually move and go and find some other place to stay. So for me, I don't want to forget him. I want to keep his memory alive, but I want to heal also in the process. So they always say that it gets better with time. Hopefully it will get better with time. ONPA echaza uthasakhona amanye amacala aqhubekalayo esigameko
ezenzeke ePhoenix. There are cases in the regional court. There are cases coming to the High Court as well. And when I say regional court, I mean Durban and Johannesburg. So I think what is important for people to realize in this particular cases of this nature, due to the vastness of the evidence, as well as the fact that there's lots of video evidence that needs to be led, investigations do take a bit longer, but as you can see with today's matter, they do reach fruition. Ubuholi be-EFF kulesi sifundazwe nawo bebukhona enkantolo ukuzolalela isigwebo. Was still worried that the 7-term sentence was imposed. We're hoping for a long-term jail sentence in the accused. Because our people were murdered through some our people were hacked in that Phoenix area, and it was based on racial lines. But really, we're hoping that maybe it's going to be a long jail sentence, since a number of people were wandering around minding their own business. The vigilante group, which is bloodthirsty shooter bias, went for our people who were innocent. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze1KZNTV, kuchannel 261, kisenkantolo enkulu eThekwini. Siphinde sithishelele etolo futhi sobuya siqhubeke nazindaba zethu. Siphinde sikwamukele kumbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV yilezi ke besithi zona ihamba phambili. Abe-ANC bavale umasipala waseMzumbe.Kubulawe ngehluku obesezobeletha kanti ke hlehlile lokubulawa kwephoyisa nomngani. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-19.06 amaqhathaniswa nedola laseMelika libo 24.27 amaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 20.72 amaqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona libo $1,892.77 ounce kutholo ngahluziwe wona bo $84.12 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ikomiti lenhlangano esingethi ibhola lezinyawo kuleli SAFA selimise labo bebekade ke bengabaphathi bomdlalo we-DStv Premiership obuphakathi kweMorocco Swallows neqembu leSekhukhune United ngesidubedube ke ezisuke khona laba ke okungunompempu Siyabonga Nkomo noSomuqa uThamsanqa Sepati kangeke ke babonakale bedlalisa noma ngabe imuphi umdlalo webhola isikhathi ke singamasonto amane kuya ke kwelishagalolunye ngephutha ke abalenza kulomdlalo owaphusha khona unozinto weSekhukhune waze ke wangena epalini elibambe ngesandla ibhola ekugcineni ke kwathiwa yigoli kube ke kungafanele. Nasike isimo sezulu esikalendeleka. Bukeleke siyagoqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle.